Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sothanda ukunibingelela nonke enizwayo lelizwi njengamanje. Sibingelela abafowethu nodadewethu nomama nabo bonke abantu abakwazi ukuthi bezwe ngeindlebe zabo lelizwi elikhulumayo njengamanje. Sizothanda ukuthi nithathe amabhayibheli enu nilungiselele ukuze sizohamba ndawonye. Isona sikhathi lesi njengamanje sokuthi sifundisane ukuze sizokwazi ukubabuza abafundisi bethu, sibabuze nalabo abayibiza ngabaholi abathi bona bayalazi iqiniso, nabathi bathunyiwe uNkulunkulu bathumile ukuba bakhulume nabantu babaguqule endleleni zabo. Isona ke isikhathi lesi sokuthi uthole ukufundiseka, nawe uvuleke uthole ulwazi, umqondo wakho ube nokuyibuza ukuthi zonke lezi zinto ezenzakalayo bayithathaphi bona mazingekho ezwini. Sizovula ngomkhuleko sithi Baba wethu osezulwini, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ebulingweni Nkosi, kodwa usindise kokubi. Ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Sheshisa ke mfowethu, sheshisa dadewethu, mama nawe mnomzane womuzi, sheshisa uthathe iBhayibheli lakho, sohamba sonke ndawonye. Simbonge umoya engcwele uyena kuphela ofika nokuqonda kubantu, noyena okwazi ukuhlaba inhliziyo zabantu ngegama lika Jesu Kristu. Akunika isibindi ukuthi ukwazi ukubuza umfundisi wakho yonke lemibuzo ozoba nayo okuzofanele umbuze yona emva kwalelu hlelo. Amen. Angihambi ngedwa ke njengamanje, ngihamba nomfowethu uZondi. Over to you Nondaba. Amen. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ongumsindisi, uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba nakho konke okuphakathi. Siyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe nangothando lakhe asinike wona ukuze sikwazi ukuthi sithole ithuba lokuthi siphenduke ezoneni zethu phezulu kwakho konke esesikwenzile. Kodwa uNkulunkulu unothando namandla nomusa wokuxolela ukuze sikwazi ukuthethelelwa izono. Amen. Sibonge abaprofeti ababethunywe uNkulunkulu ngegama lika Jesu Kristu. Sibonge nabapostoli bonke abakwazile ukuthi baphathe umyalezo bawudlulise, bawuphinde bawulobe naphansi sikwazi ukuthi nathi usifice khona sokwazi ukuthi sithole indlela ekumele sihambe ngayo. Siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe onke eyedwa, engenayo umkhapheli, engenayo umlekeleli, engenayo umphelezeli. uNkulunkulu odale konke ngamandla akhe nangezikhwepha zakhe. Yonke imbhalo ikhomba ukuthi uNkulunkulu uyedwa ukwenzile ngamandla akhe konke okungaphansi komhlaba. So uma uNkulunkulu usumthatha ummixa nezinye izinto ezingezona ezikaNkulunkulu, wena uNkulunkulu usuyamthuka ngoba uthi ufuna sikhonze yena yedwa. Ngakho konke sinakho, amandla, uthando nomqondo wethu kufanele kufocus eNkulunkulu. So siyacela ke ukuthi usenalo ithuba lokuthi umfune uNkulunkulu umthole, uzinikele ngoba siphile ezikhathini zokugcina manje lapho zonke izinto ezikencwadini eziprofethiwe ziloke zenzeka kancane kancane. Impawu zonke nama signs onke ayavela ngencwadi engcwele and ikenzeka njengamanje. Sekunesikhathi kuqalile kodwa ke imanxa kuqala ukugcwaliseka lokwangempela, and abantu uma bewukuthi abafuni ukuzisola babuyele enkosini bazobhubha belazi iqiniso kube ukuthi abafunanga ukulamukela. Isikhathi manje sokuthi ke uthathe isinqumo sakho uwedwa ngoba
uma wakho ngeke azangenele ezulwini noma ngeke azangenise, umkhulu wakho ngeke azangenise ezulwini, ugogo wakho ngeke azangenise ezulwini, ingane zakho ngeke zingenise ezulwini, nezihlobo zakho. Akekho umuntu ozokufaka ezulwini ngaphandle kokuthi uhambe ngezinyathelo zikaNkulunkulu, uphile ngokukholwa. Yilabo kuphela abazophila ngokukholwa bazongena ezulwini. Abantu abakholelwa kuzona zonke izinto ezingekho eBhayibhelini nezinto iBhayibheli against zona, ngeke baze balibone izulu uma bengazisoli, bengaphenduki futhi bahambe ngendlela efanele. Uma kukuthi le gospel ikuphatha kabi enhliziyweni, ingoba naku ubulungiswa abukho kuwena and awukufuni, usebumnyameni. Uphile enyameni, njengoba uphile enyameni usafuna ukwenza izinto zasemhlabeni, ucabanga ukuthi la emhlabeni kini. Awazi ukuthi le thende lelo okulona elesikhashana. Lo mhlaba, lo mzimba wakho lo onawo uzofa uphinde emgodini. Hallelujah, glory. Hallelujah. Uzofa uphinde emgodini. And ukufa kwakho ungamazi uNkulunkulu, onofana umuntu ofile engayazi indlela kade ehamba lemhlabeni, ehambe kumnyameni edwanguza. Yebo Nkosi. Ngoba yini? Ufune ukwenza umhlaba ikhaya lakho, wathanda into zomhlaba ngaphezulu kwaNkulunkulu. Neqiniso angafuni ukulamukela. Awuhambe kulencwadi kaIsaiah chapter 1 verse 16. Isaiah chapter 1 verse 16. Yes sir. Incwadi uIsaiah isahluko sokuqala ivesi le-16. Gezani nihlanzeke. Gezani nihlanzeke. Gezani nihlanzeke. Asisho ke ukuthi ke hamba ungena emfuleni uthatha isala nensipho uyozikhuculula, noma ungena eshaweni uthatha insipho nosakazane uzikhuculule. Amen. Akushiwo ukuthi ke hamba empompini uyogeza ubuso. Amen. Ithi incwadi ke gezani Nihlanzeke. Nihlanzeke. Nisuse ububi bezenzo zenu phambi kwamehlo ami. Nisuse ububi bezenzo zenu phambi kwamehlo ami, kusho uNkulunkulu. uNkulunkulu akeneme. Amen. Ngathi ngoba sigcwele ububi. Amen. Ithi incwadi asigeze, Sihlanzeke. sihlanzeke. Nisuse ububi bezenzo zenu phambi kwamehlo ami. Ububi bezenzo kusho ukuthi umuntu ungcole ngokwezenzo. Amen. Mawungcole ngokwezenzo ungcole ngokwenyama. Yes Lord. Mawungcole ngokwenyama ungcole nangokomphefumulo. Mawungcole ngokomphefumulo ungcole nangokuqonda. Yebo Nkosi. Niyeke ukwenza okubi. Fanele manje umuntu athathe isinqumo sokuthi ayeke ukwenza okubi. Abantu bakhohlakele. Abantu bakhohlakele. Bathi wena awukhohlakele yini? Why uhlezi ukhuluma ngabantu bakhomba? Incwadi ithi ukuze uzokwazi ukukhomba ubhici noma ususubhici kumfowenu, fanele uqale ususo lwakho ubhici uzigeze ube msulwa. Ukuze uzokwazi ukukhuluma ngesono ufanele uphume esonweni. Yebo Nkosi. Ukuze uzokwazi ukubona okubi fanele uphume kokubi. Ngoba awukwazi ukwahlulela okubi nawe wenza okubi. So abantu bayalalana ngaphandle komshado sekuze kwayinto ejwayelekile. Yes Lord. Hallelujah, glory to God. Abantu besifazane bakhipha izisu. Yebo Nkosi. Engathi yinto nje engenalutho. Uyazazi ukuthi wena usukhiphe izisu ezingaphezulu kweshumi. Le mphefumulo leyo iyabalelwa kuwena njengombulali. Angikhathali ukuthi ngabe lelo lungelo lakho ulithatha kuhulumeni
Uhulumeni akanawo amandla ukukutshela ukuthi ukhiphe umphefumulo. Ngisho udokotela wakho akanawo amandla ukukutshela ukuthi ukhiphe umphefumulo. Uma benihamba ngezinyathelo nangemiyalelo kaNkulunkulu, ubungeke uzumithe ngephutha. Amen. Ubungeke uzube frustrated ufike lo mcabango ukuthi ukhiphe isisu. Uma uNkulunkulu ke ethi indoda fanele ishiye uyise nonina iyohlangana nomfazi wayo babe nyamanye, message ke lokho okuhlanganiswe uNkulunkulu akekho yakuhlukanisa. Yes. Kodwa wena ube nesibindi waba namandla wokuthi uvule imilenze yakho ngaphambi kwesikhathi somshado. Wasuthola ingane. Wayisuthola ingane ngoba umazi ubaba wengane, ngoba ubulala nabo bonke abantu ohlangana nabo. Usuyahamba manje uthatha isinqumo sokuthi wena ufuna ukukhipha isisu ngoba lengane lena ngokwazi ukuyikhulisa uwedwa. Yebo Nkosi. Uthatha isinqumo sokuthi ukhiphe ingane uhambe uyifaka engqomeni. Noma ngabe kuthiwa uhambe waya kadokotela, wathi udokotela khona ukhushula kwezisu, khona ukhushula kwezisu okuphephile. Kodwa umbulali. Amen. Akushintshe lokho ukuthi wena ungumbulali ngoba ukhushula izisu. Lo sosono sakho sikubalelwe ezulwini uma ungazisoli. Ucele ukuthethelelwe enkosini, uzehlise, uzithobe. Wena uyesogweni. Baningi abantu besifazane abaphila namacala okubulala izingane zabo ezincane. Yes Lord. Yes. Baningi omama abadayisa ngezingane zabo ukuze kungeno plastic ekhaya. Anikele ingane ekutheni iJordan no taxi man. Ingane na 15 years. Awushona amahloni ukuthi ingane yakho iphuma igqoke isketi esincane yesikoleni. Wazi kahle ukuthi wena awunayo imali awusebenzi. Kodwa ingane yakho yehliswe utaxi man njalo ntambama. Awuzibuzi ukuthi kanjani. Yehlika ngaphambili. Ingane yehliswa ikhehle lidala emotweni. Ngenxa nje ungabi naso isimilo. Abantu abadala abanaso isimilo. Amen. Izingane azinaso isimilo. Kepha ke ningaba nesimilo kanjani uma ningenayo uNkulunkulu? Uma ningenayo uKristu? Yes Lord. Ithi incwadi kuIsaiah chapter 1 verse 16. Gezani nihlanzeke, nisuse ububi bezenzo zenu phambi kwamehlo ami. Ngeke kuze kube khona ubulungiswa uma kuukuthi wena ngane, uma wakho akalungile, ubaba wakho akalungile, umfundisi wakho akalungile, uthisha wakho akalungile. Ngeke uze ulindele ukuthi ke uzotshala imbewu noma imbewu yeaphula mase uthi kuzomila iorange. Amen. Uma ukuthi umzali akafundisi ingane yakhe ukuthi iziqoqe, uma ukuthi umzali akukho ukumesaba uNkulunkulu kuyena, ingakho lengane zenza abafana zihambe zimithisa ngoba wena baba uthi ingane zakho kufanele zibe abasoka ngoba wena uyisoka. Uthe ingane zakho azibe nezintombi ngoba nawo unezintombi. Amen. Mingaki imizi ifa ngenxa yobaba bamasoka abahamba bolanda ukufa ingculaza ngaphandle bayilethe komama abahleli emakhaya. Yes Lord.
mingaki imizi ifa omama bephingela amadoda abo nabantu abasebenza ekhaya nendoda osebenza nayo emsebenzini. Mase nithi ke nifuna ukulungiswa. Uzokuthola kanjani ubulungiswa kumfundisi ongafundisi ngesono, ongashumayeli ngesono? Kuyihlazo ukuthi indodana ibone ubunqunu bukanina nobunqunu bukasiswayo. Indodana ilala nonina. Niyabona ukuthi ngikhohlakele. Uyihlo ulala nendodakazi yakhe. Umfana ulala nosisi wakhe. Abafana balalana bodwa. Wena mqashi uqasha amantombazane kodwa ufuna uqala ulale nawo khona uzokwazi ukuthi waqashwe wasebenzisa. Ngoba yini ubulungiswa abunabo? Abukho ubulungiswa, ningcolile. Gezani nihlanzeke nisuse ububi bezenzo zenu phambi kwamehlo ami. Izenzo zenu zimbi phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Niyeke ukwenza okubi. Izenzo zenu zimbi phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Yes Lord. Fanele nigeziwe. Yes Lord. Fanele nizisole. Uma ungazisoli uqhubeka nokwenza izenzo zakho zobumnyama wena uyesihogweni. Yes Lord. Nihlale emajoyintini abantu besifazane beqa ingcinge emakubo ngoba naku befuna ukuyodaka utshwala. Bese bedaka utshwala bese bedaka utshwala behlele ngezansi baxegelwa amadolo bavula imilenze. Bonke labafana abawu-8 obakade uphuza nawo banale nawe bonke ngobusuku obodwa. Yes Lord. Siphi isimilo? Kuphi umsaba uNkulunkulu? Amen. Ningcolile. Uthini uNkulunkulu? Gezani nihlanzeke nisuse ububi bezenzo zenu phambi kwamehlo ami. Niyeke ukwenza okubi. Yabona uNkulunkulu abantu bayamthandaza. Bacela zonke izinto. Amen. Zokukhohlakala. Uthi uJesu Kristu agcine imiyalelo yakhe ukuze sizokwazi ukuthola ukusindiswa. Uzokuthola kanjani ukusindiswa uma ungayigcini imiyalelo uholwa inkanuko? Principal uzozithola kanjani ingane nesikole wena ubona izitombi? Ubaba womuzi unezingane, lengane ozifundisayo zilingana namadodakazi akho wena ubona izitombi. Ngebreak noma ngesikhathi sokufunda ingane uzibizele office. Uzozikhohlisa uzithengela ama KFC. Ngoba naku ukuthi ufuna ukungena ngephendini lengane encane. Wena thisha uthi ingane ufuna ukulala nazo khona naku uzokwazi ukuthi zithole ama results afanele. Amen. Uma inqaba ingane ukuvula amathanga wena uyayifailisa ingane. Amen. Lezenzo zenu
zibalelwe kini. Yes, Lord. uNkulunkulu ukwazi konke ngisho ungafihla. Amen. Yes, Lord. uNkulunkulu ayikho into angayazi, konke kubhaliwe. Yes, Lord. So awunaki ukuzilandulela. Uma ufuna ukusindiswa emhlabeni obhubhayo, ngoba zonke lezi zinto zenzeka ukugcwalisa isiprofetho. Hambe kwincwadi yaMaroma chapter 1 from verse 18. Yonke into igcwalisa isiprofetho sabantu abangafuni ukulalela izwi lenkosi, ngoba ngeke lize likuthole ubulungiswa. Angikhathali amadlozi enu ngeke azanisize ekutheleni kwazi ukukhulisa ingane zenu ngesineke nangenhlonipho. Lezi ngoma lezi ngeke zinikhulisele imizi. Amen. Lezi nyanga ngeke zinikhulisele imizi. Amen. Yes, Lord. Nidinga uNkulunkulu nimfuna ngendlela errong. Yes. Ongiphi? Incwadi kwabaseRoma isahluko sokuqala ivesi le-18. Ngokuba intukuthelo kaNkulunkulu yambulwa ivela ezulwini phezu kwakho konke ukungamesabi uNkulunkulu nokungalungi kwabantu abathiya iqiniso ngokungalungi. Awuhlehla 2018 again. Ngokuba intukuthelo kaNkulunkulu yambulwa ivela ezulwini phezu kwakho konke ukungamesabi uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Ulaka lweNkulunkulu Amen. liqhamuke ezulwini, aliqhamuki emsamo. Yes, Lord. Aliqhamuki ezinyangeni nakubathandazi babathandazisa ngamanzi. Ngiyabonga Nkosi. Ngenxa yokukhohlakala kwenu nongafuni ukulunga kwenu, ulaka lweNkulunkulu lehlele emhlabeni kubantu abangafuni ukulandela izwi Ngiyabonga Nkosi. nemfundiso kaNkulunkulu. Nihlala nibuka nengane zenu ama-movie anemikhuba yocansi. Nihlala nibuka nengane zenu uzalo. Yes, Lord. Lapho khona yonke inhlobo yokulingisa kwabantu abazenza izigebengu, kwabantu abazenza amantombazane bengabantu besilisa, kwabantu besifazane abazenza abantu besilisa bengabantu besifazane. Yes, Lord. Nikhulisa umphakathi onjani? Amen. Imuphi lo mphakathi enikhulisayo? Awusafuni ngisho ukuba uma uphuma emsebenzini ingqondo yakho uhleli WhatsApp ukhuluma ngezinto ezenzeka ku-TV, uyafika ekhaya ujahe ukuthi idlala igeneration, emva kwegeneration ufuna kudlala uzalo. Yonke into yakho lempilo yakho. Amen. Incike ekutheni nje wena funeke uholwe inkanuko. Gezani nihlanzeke nisuse ububi bezenzo zenu phambi kwamehlo ami. Nina ngeke nize nimbone uNkulunkulu uma nisaqhubeka ngale ndlela le. Lesizwe isizwe esibhubhayo, and le message kufanele sinikile sishumayelile ukuze nazi ukuthi noma senahlulelwe egcineni. Yes, Lord. Nokwahlulelwa ngento enayizwa lento eniyaziyo. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Ngokuba intukuthelo kaNkulunkulu yambulwa ivela ezulwini. Intukuthelo kaNkulunkulu yambulwa ivela ezulwini Phezu kwakho konke ukungamesabi uNkulunkulu. kunina nonke nongafuni kwenu ukuzehlisa nesabe uNkulunkulu umesaba uNkulunkulu ugcina imiyalelo yakhe. Yes, Lord. Yini lehlele shulaka ungamesabi uNkulunkulu. Ungamesabi uNkulunkulu. You understand? Nokungalungi kwabantu abathiya iqiniso ngokungalungi. Ukuthiya iqiniso ngokungalungi. Amen. Amen. Ukuthiya iqiniso ngokungalungi. Amen. Angikhathali Amen. ukuthi ngabe uyijaji Amen. uthatha imali yokugwazelwa, uthatha imali yokugwazelwa ukuze
ugwebe umuntu ongenaqala agcine neqala. Amen. Amen. Lelo qala lakho likumele nawe wena amahlulelo wahlulela ngendlela engafanele. uNkulunkulu uthi akakhethi buso bamuntu. Akakhethi buso bamuntu. Yes, Lord. Ngoba nami uma ukuthi ngiyaphuma endleleni yokukholwa, Yes, Lord. ngineqala kungifanele ukuthi ngigwetshwe ngawo umlilo. Okholwa indodana unokuphila okuphakade. Okholwa ngoJesu Kristu hallelujah, unokuphila, hallelujah, hallelujah, glory to God. NgokukaJohane isahluko sesithathu ivesi lamashumi-36. Okholwa indodana unokuphila okuphakade. Okholwa indodana unokuphila okuphakade. Kepha ongakholwa indodana kayikubona ukuphila. Kepha lo ongafuni ukukholwa nguKristu ngeke aze akubone ukuphila ngoba yini ke? Kodwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. Lo ongafuni ukukholwa nguKristu udwanguza ebumnyameni. Amen. Intukuthelo kaNkulunkulu ukulungiswa abukho kuyena. Yes, Lord. Lalela, intukuthelo kaNkulunkulu ukungazi kwakho. Amen. Amen. Mekuthiwa wiswula kusho ukuthi awazi. Amen. Ihlezi phezu kwakhe. Intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi kulabo abangamazi. Yes, Lord. Noma ungalazi igama likaNkulunkulu liphimisele zonke izinsuku but uma ungabesaba uNkulunkulu ugcina imiyalelo yakhe. Yes, Lord. Yiphi imiyalelo kaNkulunkulu? Ungaphindi. Amen. Ungebi. Amen. Ungaqamba amanga. Amen. Ungafisi into kamakhelwane. Yes, Lord. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Yebo Nkosi. Ungafebi. Yes, Lord. Ingakho intukuthelo kaNkulunkulu ihleli phezu kwakho. Isiqalekiso esathathwa okhokho bokhokho. Ngoba bafunanga ukwamukela iqiniso kaNkulunkulu balithiya. Amen. Balenza amanga. Amen. Ngokuba intukuthelo kaNkulunkulu yambulwa ivela ezulwini phezu kwakho konke ukungamesabi uNkulunkulu nokungalungi kwabantu abathiya iqiniso ngokungalungi. Ukungalungi kwabantu akushiwo ukuthi ungalungi kwezilwane. Yes, Lord. Ukungalungi kwabantu. Ukungalungi kwabantu. Ngokuba lokho okwazekayo ngoNkulunkulu kusobala. Yonke into eyaziwa ngoNkulunkulu isobala. Yonke into eyazeka ngoNkulunkulu isobala. Asike sikhulume nje ngomhlaba before sikhulume ngayo yonke into. Umhlaba usobala phambi kwakho. Ngisho impuputhe kuthiwa mhlambe ayiboni kodwa ikuyona lo mhlaba iyazi ukuthi ke emhlabeni kaNkulunkulu. Amen. You understand? Yes, Lord. Ngisho kuthiwa usimungulu noma kuthiwa kwawuzwa kodwa uyabona umhlaba kaNkulunkulu. Amen. You understand? Yes, Lord. So ukukhohlakala kwenu ikona okuletha ulaka nentukuthelo kaNkulunkulu ukuze ihlale phezukwenu nibe lesizukulwane lesi esiqale kusiwe. Yebo Nkosi. Ngoba yini umesaba uNkulunkulu akukho. Yes, Lord. Yes, Lord. Umfundisi uthi umfundisi kaNkulunkulu. Yes, Lord. Kodwa ufuna umfazi wesibili uthi kuwusiko. Amen. Ufundisa ngaluphi usiko ngoba phela usiko likaNkulunkulu. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Amen. Usiko likaNkulunkulu luseBhayibhelini. Lokuthi indoda nendoda iba nomfazi wayo abe munye. Usho njalo uKristu. Yes, Lord. Oyinhloko yebandla. So manje uma uthi wena umfundisi ufundisa ngoNkulunkulu nangoJesu Kristu, ukuthatha lapho ukuthi ke ube nomfazi wesibili. Ukuthatha laphi wena ukuthi ke uthi abantu akulungile abahlabela amadlozi. Ukuthatha laphi wena ukuthi ke kulungile uzohladisa abafana bodwa. Amen. Ngitshele ngifuna ukuzwa eBhayibhelini ngesikhathi uNkulunkulu ethi ke kulungile ukuthi umfundisi abe nabafazi ababili, kulungile ukuthi umfundisi ashadise abafana bodwa, kulungile ukuthi umfundisi abe nesithembu. Isincwadi kaIsaiah chapter 1
verse 16. Gezani nihlanzeke nisuse ububi bezenzo zenu phambi kwamehlo ami. Kunosiko lokugeza. Kunosiko lokugeza. Uze kusuke bonke ububi kodwa ngeke uze kusuke lobo bubi uma ungazisoli. Amen. Amen. Noma ungageza uma kodwa uzophinda uphindele emphalazweni. Amen. Uhlala ngesikhathi. Amen. Ngoba uphumanga esonweni. Mekuthiwa geza Nihlanzeke uhlanzeke nisuse ububi bezenzo zenu phambi kwamehlo ami. ube msulwa phambi kwamehlo kaNkulunkulu okusho ukuthi wena uzophuma esonweni. Niyeke ukwenza okubi. Uzoyeka ukuhleba ngabanye abantu. Yes Lord. Uzoyeka ukukhuluma kambi ngabanye abantu. Uzoyeka ukuthakatha ngenhliziyo ngoba kuseqale nje ukuthakatha ngezenzo uqala ngenhliziyo. Amen. Uzomshiya lo mfana ohleli naye nale ntombazana ohleli nayo ngoba lo mkipito wenu owofebe. Amen. Haleluya. Hallelujah. uNkulunkulu akekho phakathi kwakhe akawubusisanga. uNkulunkulu ubusisa umshado wabantu ababili. Amen. Akabusisanga umkipito ukuthi abantu abahlale bengashadile. Yes Lord. Lokho kuyisono ufebe abungene ezulwini. Yes Lord. Uma uphila indlela yomngcola ngeke uze ulibone izulu. Amen. Abangcolileyo. Amen. Bonke abenza izinto ezukukhohlakala. Amen. Uyaphinga, Amen. uyantshontsha, Amen. uyabulala, Amen. uyinhlebi, usitabane, Amen. uzonda umakhelwane wakho. Amen. Ngeke uze ulibone izulu. Yebo Nkosi. Wena uzimbela umgodi wakho wasesirhogweni. Uyazimbela umgodi wakho wasesirhogweni. Yes Lord. Yes Lord. Fanele nifunde izindlela zikaNkulunkulu ngoba yizo isikhathi zokugcina lezi lapho umhlaba usufuna ususondele ekutheni uyaphethwa. Umhlaba usuyaphethwa. Yes Lord. Wena osabayo usaba ngoba wazi ukuthi mawufuzo yapi. Yebo Nkosi. Washo uJesu Kristu wathi lo ofuna ukusindisa lo ozama ukusindisa impilo yakhe uyakulahlekelwa impilo yakhe. Yes Lord. Lo othola impilo yakho kuKristu uyakuphila ungonaphakade. Ngeke uze uphile ungonaphakade ungazazi indlela zikaNkulunkulu. Ngeke uze uphile ungonaphakade ungazange uyigcine imiyalelo kaNkulunkulu. Khohlwa. Lalela, ngisho nganenkani engakanani, awunenkani akungisizi ngalutho mina lokho. Uma ukuthi wena nomkhulu wakho nizibophezele ekutheni nihlabele amadlozi. Amen. Nihambe izinyanga, nibe nesithembu, nifebe. Amen. Lokho okwakho noNkulunkulu nizokwahlulelwa ngakho kodwa iqiniso niyalazi ukuthi ke lokho kuniholela esirhogweni. Amen. Wayesethi kubo bonke ngokukaLuke isahluko seshumi nambili. Incwadi kaLuka isahluko se12. Yes. Seshumi nanye bazalwane sorry. Iverse. Incwadi kaLuka isahluko se11. Amen. Chapter 11. No, chapter 9, chapter 9. Shiyagalolunye. Shagalolunye. Sorry bazalwane. Iverse lamashumi amabili nantathu. 23. Ivesi lamashumi amabili nantathu. Amen. Wayesethi kubo bonke. Wayesethi kubo bonke. Uma umuntu ethanda ukuza emva kwami. Uma umuntu ethanda ukuza kuKristu. Makazidele. Makazidele okusho ukuthi idela yonke into yasemhlabeni. Yes Lord. Uyahlukana nesono. Yes Lord. Uyahlukana
uyahlukana nento ezokholela ekutheni ungamboni uKristu uma eza mzukwane eza ngoba uyoqhamuka njengombani athabathe isiphambano sakhe thatha isiphambano sakho imihla ngemihla for i-hour imihla ngemihla cha for i-minute imihla ngemihla for isonto imihla ngemihla lalela uma ukhonza uKristu umkhonza imihla ngemihla ebusuku isemini sekuseni angilandele uphila ngomkhuleko uphila ngomthandazo ithi incwadi okholwayo uphila ngokukholwa olungileyo uphila ngokukholwa do you understand hallelujah glory hallelujah hallelujah ngokuba yilowo nalowo othanda ukusindisa yilowo nalowo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa ukuphila kwakhe amen ngisho bona yabona labo abagijimela ivaccine besaba ukuthandaza besaba ukuthembela uNkulunkulu yabona angisho ukuthi mina ngingayithatha ivaccine kodwa uma uyithatha ngethemba lokuthi awufuni ukufa uzofa khona ukesonweni sakho othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho yabona njengoba nithi ke nihamba izinyanga khona zonilapha lalela inyanga ngeke izikunike ukuphila iyona uNkulunkulu hallelujah umuntu ofana nawe uzofa hallelujah kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe lalela umuntu osefile yes lord usefile akanasabelo hallelujah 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 glory to God hallelujah hallelujah amen umuntu osefile akanasabelo angeke azakwenzele lutho mawukuthi ke uzokunika ukuphila uthembele kuyena umuntu osefile ukuthi akunika ukuphila ufele imphome ukuthi uphila kuyena engcwele Nkosi why nizivula ngalendlela ukuthi ke nithatha ukuthembela kwenu nikunike abantu abangasekho nikunike abantu abathakathayo nikunike abantu abahlanganisa izinto ezingahlangani noNkulunkulu amen kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakusinda lalela yabona njengoba sishumayela le gospel amen impilo yethu isilahlekele yes lord ukuphila kwasemhlabeni hallelujah hallelujah yes lord hallelujah hallelujah ukuphila kwasemhlabeni kusilahlekele asisaphile enyameni siphila ngokomoya amen yes lord siphila ngomkhuleko sithwele ijoka likaKristu simbelwe ngoba sivumile ukuthi sizoni sazisola saphenduka sakezwa sahlanjululwa amen ngegazi likaJesu Kristu sabhaphathiswa simbelwe naye empaphathisweni amen do you understand amen simbelwe naye empaphathisweni amen hallelujah ngokuba kuyakumsizani umuntu uma ezuzile izwe lonke yena uqobo alahleke nokuba alimale na asisibheke amen amen sinama soccer players amen sinama actors nama actresses amen sinama TV presenters yes lord sinama hip hop artists nama kwaito nama house amen bonke bafuna udumo bafuna ukwaziwa yebo Nkosi sinabantu abazenza abantu besifazane ngenxa yokuthi bafuna udumo amen niyalithanda udumo nizinikele ekutheni ke nilahlekelwe izimilo amen nilahlekelwe isithunzi amen nilahlekelwe ukuhlonipheka ngodumo ngenxa nje ukuthi ufuna ukuduma uzuze konke wena umuntu wesifazane uhamba nqunu phambi kwa TV amen ufuna ukuzuze wena umuntu wesilisa upromote ukuphuza utshwala nokudaka utshwala nokubhema ugwayi nokwenza zonke inhlobo zezidakamizwa nina ama rappers nibhizi nitayinwele mase lokho nithi ke siyambonga uNkulunkulu kodwa ngoba phela nibonga yena ngoba niyazi ukuthi ukhona kodwa kushintshe lokho ukuthi ke uzonifaka esikhogweni ngenxa lokufebe lokho nipromotayo nina abadlali bebhola into enyaziyo nje ukusukela ibhola kuphela
nokusuka namantombazane nokulala emajointini namaklab. uNkulunkulu alimazi. Amen. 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 Ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubula, kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Chapter 11 verse. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte. Isahluko sokuqala. Isahluko sokuqala. Ivesi leshumi nesishiyagalombili. Ivesi leshumi ivesi lika 8. 18. Leshumi nesishiyagalombili ivesi lika 18. Amen. Lithi ke ukushumayela indaba kaNkulunkulu nendaba kaJesu Kristu. Amen. Iwumula kunini elibhubhayo. Amen. Kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Kodwa kulabo abasindiswayo kungamandla. Yayizolonto leyo ngoba ngiyakwazi ukuphila ngaphandle kokuthi ke ngingabhemi, ngingaqalekanga. Ngiyakwazi ukuphila ngaphandle kokuthi ngingalangazeleli umuntu wesifazane. Amen. Ngiyakwazi ukuphila ngokuthi ngingaphuzi utshwala. Amen. Ngiyakwazi ukuphila ngokuthi ngingawaqamba haleluya. Hallelujah. Ngiyakwazi ukuphila ngokuthi ke ngingafisi izinto zabanye abantu. Yes, Lord. Ngiyakwazi ukuphila ngokuthi ke ngingabulali. Yes, Lord. Ngiyakwazi ukuphila ngokuthi ke ngingaphingi. Yes, Lord. Ngoba nginyamesaba uNkulunkulu ukungisindisa lokho ebumini bomhlaba. Do you understand? Ukuthi niyambiza uNkulunkulu kodwa nimbiza ngendlela errong, niyakhuleka kodwa nikwazi ukukhuleka. Uzokuthola kanjani ukusindiswa esontweni elingabhabhathisi, elingashumayeli ngesono? Amen. Amen. Uzothola kanjani ukusindiswa esontweni lapho khona limele umuntu wesifazane elishumayeza na? Uzokuthola kanjani ukusindiswa? Uzokuthola kanjani ukusindiswa ke uthandaza kuMaria? Yes, Lord. Ngokuka Luke. Uzokuthola kanjani ukusindiswa? Amen. Uhamba abathandazi benika izigubhu ezinamanzi ezinentambo phakathi. Yes, Lord. Yes, Lord. Awufuni ukwamukela izwi uphile ngokukholwa. Amen. Ukuthi uNkulunkulu wakudala eqaleni. Amen. Wakudalela ukuthi ube ngcwele. Yes, Lord. Incwadi yase-Efesu chapter 1 verse 2. Amen. uNkulunkulu mzukwane akha yonke into eqaleni. Wayakhela thina Amen. bantwana bakhe ukuthi sibe ngcwele. Wena ke njengoba ukhonza izithombe ungcwele yini na? Amen. Njengoba uguqa phambi kwesithombe usha isiphambano uthinta isifuba, uthinta isiphongo, uthinta isifuba, uthinta amahlombe. Amen. Uzusithobele isiphambano, uthobele isithombe. Kodwa uthi uNkulunkulu akakhonzwa ngezinto ezakhiwe ngezandla, akahlala into ezenziwe ngezandla. Amen. Amen. Lesithombe sakho siyasha kusho uNkulunkulu wakho uyasha. Amen. Lesithombe sakho siyabola kusho ukuthi uNkulunkulu wakho uyabola. uNkulunkulu owenza umhlaba nakho konke okukuwo. uNkulunkulu wenzani? Umhlaba nakho konke okukuwo. Yena oyinkosi yezulu nomhlaba. Oyinkosi yezulu nomhlaba. uNkulunkulu wakhe umzulu nomhlaba. Uyinkosi yakho konke. Yezulu nomhlaba. Uyinkosi yakho konke. Amen. Amen. Uyisekelo sakho konke. Hallelujah. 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 Yena oyinkosi yezulu nomhlaba. uNkulunkulu uyinkosi uNkulunkulu siyabona lalela. Angikhathali noma ngabe udume kangakanani wemidlalo webhola, we-actor, wemlungisikazi, wemculi werap, wena celebrity le-house, Yes, Lord. namapiano. Yes, Lord. uNkulunkulu angiyizi lokho, uNkulunkulu akusho lutho. Angikhathali ukuthi ungathatha imali yakho uyonikela ngayo esikoleni esithize. Yena uyinkosi. Ungayigcini imiyalelo kaNkulunkulu. Amen. Wena uyesihlogweni. Amen. Hallelujah. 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 Yena oyinkosi yezulu nomhlaba. Akahlali emathempelini enziwe ngezandla. Uyinkosi Yezulu nomhlaba. yezulu nomhlaba. Akahlali Akahlali emathempelini enziwe ngezandla. Yes, Lord. Lalela wena njengoba ushisa impepho ubeke emsamo. Yes, Lord. Yeah.
ushisa impepho ibeke emsamu Yes, Lord. uthi amadlozi akahlala lapho emsamu uNkulunkulu othi akahlali lapho Yes, Lord. usemazulwini. Yes, Lord. Lalela hambe kwincwadi yamahubo 115 Efeso. Efeso ngisafuna ubatshela uNkulunkulu wethu uhlala kuphi ngoba manje sobuyela kuEfeso. Amen. Amahubo 115 Hallelujah. from verse 4. Thank you, Lord. Incwadi amahubo isahluko 115 sizoqala ku verse 4 Qala ku verse 2. from verse 2. Yes sir. Abezizwe bayakusho ngani ukuthi uphi manje uNkulunkulu wabo na? Laba abayizoni bazobuza ukuthi uphi uNkulunkulu wabo, bayabuza uthi uphi uNkulunkulu wethu. Abezizwe izoni, laba bangafuni ukukholwa bathi bona bawonkulunkulu uqobo lwabo. Laba abahlabela amadlozi, laba abahamba izinyanga, laba abahamba izangoma, laba abahamba abathandazi nabaprofeti bamanga. Bazobuza ukuthi uphi uNkulunkulu wabo. Bese sithini thina? Kepha uNkulunkulu wethu usezulwini. Lo uNkulunkulu wethu esimkhonzayo ongahlali emathempelini enziwe ngezandla, ongahlali emathempelini enziwe umuntu, izinto ezibhubhayo. uNkulunkulu wethu ukuphi na? Usezulwini. Wenzani? Wenza konke akuthandayo. You understand? Amen. Yilokho kuphela engifuna ukusho, usungabuyelana lencwadi yaseEfeso. Amen. uNkulunkulu menze konke. Amen. Ukwenzela udumo lwakhe, udumo olukaNkulunkulu. Hallelujah, glory to God. Amen. Uduma kulona umfundisi wakho. Amen. Uduma kulona kama wakho. Uduma kulona kababa wakho. Uduma lolo lwakho wena mfana ozenza intombazane. Hallelujah. Uduma kulona lwakho wena intombazane ezenza umfana. Uduma kulona lolo wakho wena othanda ukufeba. Amen. Uduma kulona wakho wena ophingayo. Amen. Udumo olukaNkulunkulu. Yes, Lord. Yes, Lord. Ithini incwadi yaseEfeso chapter 1 verse 2. Chapter 1 verse 2. Yes sir. Makube kini umusa nokuthula. Makube kini umusa nokuthula, ufuna umusa nokuthula kithina. Amen. Incwadi yompostoli uPaul kwabaseEfeso. Incwadi yompostoli Paul kwabaseEfeso. Isahluko sokuqala. Yabona mokholwa. Iverse lesibili. Mokholwa, ukholwa yona yonke into ebhalwe phansi. Yes, Lord. Akukho lokho ozokhipha ngaphandle ukuthi wena ngoba nakho kini kuthiwa Yebo Nkosi uJesu. ukholwa uNkulunkulu, ukholelwa kini. Yes, Lord. Bonke abantu bakini bazofa. Yes, Lord. Nonke nizofa. Yes, Lord. Hallelujah, Yes, glory Lord. to God. Yes, Lord. Sizofa. Yes, Uma Lord. sifa Yes. singenayo uThixo, Amen. singazazi indlela. Amen. Hallelujah, Amen. hallelujah. Amen. Sisihogweni. Amen. Ngenxa yalokho uNkulunkulu wabanikelela ekukuhekeni okuyihlazo. Ngenxa yongafuni ukulalela, ngenxa yokugcwala ukungcola nongafuni ukuthi ke nihambe ngendlela kube khona ubulungiswa empilweni zenu. Yes, Lord. uNkulunkulu wenzani? uNkulunkulu wabanikela ekukuhekeni okuyihlazo. Ninikelwe. Amen. Nina abafana namantombazane nilalana nodwa. Amen. Ninikelwe Amen. ekuhekeni kwemizwa yenu ukuthi nenze izinto eziyihlazo eziyiqhilo. Amen. Ngokuba besifazane babo baguqula ukwenza kwemvelo. Abantu besifazane bagaxana bodwa manje. Amen. Omunye ugundikhathi. Amen. Hallelujah. Ubhema ugwayi. Yebo Nkosi. Lo munye ugqoka into emfishane encane eveza insepho zezinqa. Amen. Udoba amathathu amaningi. Amen. Ufake necece ekhaleni njengembulube. Uphambene nemvelo. Baphambene nentando kaNkulunkulu. Yes, Lord. Bese belokuthi bekhuluma bethi uNkulunkulu wamamwe weJesu Kristu. Behlambalaza igama likaNkulunkulu izoni. Yes. Ziyamthuka kuphinda incwadi yaseEfeso ngifuna ukuza ukuthi ke njengoba umpostoli Paul uthini. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Yes, sir. uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Yes sir. Makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu. Makabongwe. Makabongwe uNkulunkulu. Makabongwe umkhulu wethu. Makabongwe uNkulunkulu. Makabongwe upresident. Makabongwe uNkulunkulu. Makabongwe inkosi uZulu. Makabongwe uNkulunkulu. Makabongwe uJacob Zuma. Makabongwe uNkulunkulu. Makabongwe uDesmond Tutu. Makabongwe uNkulunkulu. Do you understand? Uyise. uNkulunkulu uyise. Wenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu inyama inkosi yakho. Amen.
leyila inkosi yakho ezikhombisa indlela zokulunga wenkosi yethu Jesu Kristu akakhethwanga umuntu akakhethwanga yini Yes Lord wakhethwa uNkulunkulu Yes Lord ingakho negama lokuthi inkosi yethu uqhamuke kuNkulunkulu ngoba ugcotshwe ezulwini akagcotshwanga emhlabeni Yes Lord konke ezokwenza wezokhombisa abantu ukuthi ke inkosi mawumbusi Yes Lord uphatha kanjani abantu you understand Yes Lord hayi lokukhohlwa benziwe lababusi benu abakhohlakele abanabafazi abaningi Yes Lord abangafuni ukwenza intando kaNkulunkulu Yes Lord abapromote indaba zobutabani Yes Lord abathi kufanele siboshwe uma sishumela ngendaba zobutabani Yes Lord abantu abapromote ukuthi ingane zikhiphe izisu Yes Lord abantu abapromote izinto zokuthi ingane zingabahloniphi abantu abadala yebo Nkosi abapromote ukuthi ingane zifebe amen umbusi lowo amen amen umbusi lowo ufuna ukubuswa ukuholwa lo muntu amen ukunawo nomoya munye naye nikhohlakele nonke Yes Lord uthini ngani uNkulunkulu wayesethi kubo nina ke nithi ngingubani na uPetru waphendula wathi unguKristo kaNkulunkulu kuphendula uJesu Kristu chapter verse ngokuka Luka yes sir isahluko se 9 isahluko sika 9 iverse 20 verse 20 amen yes sir wayesethi kubo nina ke nithi ngingubani na bubuza abafundi bakhe manje ufuna ukuzwa ukuthi bona bambona njengobani amen yes sir uPetru waphendula wathi yes sir unguKristu kaNkulunkulu unguKristu kaNkulunkulu yes Lord akuyena uKristu kamhlengi cha akuyena uKristu wamadlozi cha akuyena uKristu wezinyanga yes Lord do you understand yes Lord uKristu okaNkulunkulu makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu inkosi yethu uJesu Kristu uKristu yethu uJesu Kristu inkosi yethu uma ungafuni ukumvuma egcineni uyokuvuma uma ungafuni ukwamukela lo qiniso egcineni uyokwamukela ngoba uyogcina uguqile phambi kwakhe so wahlulelwa ngemisebenzi haleluya lalela incwadi yasho njalo ukuthi kuzokwahlulelwa ayishongo ukuthi kuzokwahlulelwa amazulu noma mekhuluma ukuthi kuzokwahlulelwa wonke umuntu hambe kwincwadi yezambulo chapter 20 verse 11 sifuna ukunitshengisa ukuthi yonke into oyenzayo ibhaliwe ezulwini and uma ungekho kule ncwadi esifundayo igama lakho manje ngotholakala kule ncwadi le incwadi yesambulo isahluko samashumi amabili usenkingeni iverse le-11 yes sir ngase ngibona isihlalo sobukhosi wabonakala isihlalo sobukhosi ezulwini ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe ezulwini amen nohlezi kuso ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba babalekelwa izulu nomhlaba yayizwa lonto leyo amen yes sir mkhulu akutholelwanga indawo izulu nomhlaba akutholelwanga indawo izulu nomhlaba akutholelwanga indawo ngoba yini babaleka amen you understand ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba akutholelwanga indawo yabona umhlaba uzobhubha nayo yonke into ephakathi haleluya kuyobe mesekubuya uKristu amen mesekubuya uJesu amen kuyobe sekubhubha yonke into yonke into izobhubha umhlaba nezulu kuzoyibalekela inkazimulo kaNkulunkulu haleluya glory to God ngabona abafileyo abakhulu kwasebonakala abafileyo abakhulu kwabonakala amazulu kwabonakala abafileyo abakhulu nokwabonakala abelungu ngabona abafileyo abakhulu kwabonakala amandiya ngabona abafileyo abakhulu kwabonakala amaChina ngabona abafileyo abakhulu kwabonakala abafileyo abakhulu incwadi yesambulo isahluko sashumi nambili 20 amashumi amabili 20 iverse 12 yes sir ngabona abafileyo abakhulu kwabonakala abafileyo izwa lonto le abantu abafileyo abakhulu abantu abadala labo nabancane nezingane ezincane do you understand bemi phambi kwesihlalo sobukhosi
kwesihlalo sobukhosi bemi phambi kwesihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe somuntu obuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba. You understand? Lonto into engawenzeki manje but siyakhona lapho. Ingakho sikutshela sithi ke uma ungaziwashi benduka, uma ungaziwashi uzosha. Amen. Do you understand? Gezani, nihlanzeke, nisuse ububi bezenzo zenu phambi kwamehlo ami. Ububi bezenzo zenu phambi kwamehlo ami. Hallelujah, glory to God. Uma ungafuni ukugezeka, uma ungafuni ukuphuma la kusosono obhuta kusona, wena uyesihogweni nephenti lakho khona liceka, licegele bafaneni, neanda yakho khona iceka, icegele amantombazaneni, nephakethe lakho libhoboza ukuthi ke amantombazane asehleli phakathi ephaketheni lakho, nokuthi namadoda ahleli phakathi ephentini lakho, awusanaso isimilo. Wena baba ubhizi uqothuka izinwele ekhanda, inwele ezimhlophe kodwa uyazidaya ufuna zibe emnyama ngenkani ngoba ufuna ukujola nezingane ezincane. Wena mama ubamba i-age ufaka lonke uhlobo lo grease ekhanda, ikhanda lakho liyacwebezela, udaya inwele zibe bomvu, zibe mnyama, zibe yellow, nenwele zama fake, nenwele zamahashi. Ngoba yini ke nilahlekelwe isimilo nokuba nani nesibindi sokuthi uziqhenye ngalendlela uNkulunkulu akakhe ngayo. Uyazenyeza, uyinuku, uyiphiqiphiqi ngoba yini ufaka i-makeup, uyazikhohlisa ukuthi wena uyinto ongeyona. Do you understand? Ngabona abafileyo labo bonke abagcwele umoya kaJezebeli, bonke labo abagcwele umoya kaSathane, bonke labo abagcwele umoya obumnyama, abaholwa izinto zenyama nezomhlaba, bonke babonakala, nabo bonke babonakala. Yayizona lonto leyo, abafile ngokomoya besaphila bengafunanga ukuvuselelwa. Do you understand? Ngabona abafileyo abakhulu, abangcwele nabo bazobonakala phambi kwesihlalo sobukhosi, nabancane abakhulu sobukhosi. Yes sir. Izincwadi zavulwa, kwasevulwa izincwadi, kodwa khona lenye incwadi yavulwa, ngeyokuphila. Incwadi yokuphila ke lesikhuluma ngayo ke, lesikutshela ngayo manje sithi uma wena igama lakho lingatholakala encwadini yokuphila, nabafileyo bahlulelwa uma igama lakho lingatholakali encwadini yokuphila. Amen. Nabafileyo bahlulelwa ngalokho okulotshiwe yonke elotshiwe la eBhayibhelini uzokwahlulela ngayo njengokwemisebenzi yabo, njengokumsebenzi yakho. Yabona bethiwa into ebhalwe phansi encwadini, njengoba khona imiyalelo eyishumi, yonke into ebhalwe eBhayibhelini, yonke into isisekelo sayo imithetho eyishumi ekumele silandele njengokwemisebenzi yabo. So uma ukuthi wena uyafeba, uyaphuza, uyabhema, uyajola, uyadaka utshwala, uyaphinga, uqamba amanga, uyantshontsha, ubulala abantu, uyathakatha, uhlabela amadlozi, zonke lezo zinto uzokwahlulela ngazo ngoba yini uNkulunkulu akahambisani nazo. Imithetho leyishumi methiwa thanda uNkulunkulu wakho ngayo yonke into, kusho ukuthi wena uzothanda uNkulunkulu yedwa, yena yedwa kuphela, ngeke uze uede lutho ngaphezulu. You understand? Hambe kwincwadi yase-Efesu, lapho incwadi yase-Efesu ngifuna siqede ukuthi uqhubeke kule busukhona ngoba kufanele bazi ukuthi ikuphi. Makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu. Yes sir, funshaya. Incwadi yompostoli uPawulu kwabase-Efesu isahluko sokuqala ivesi lesithathu. Yes sir. Makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu. Yes sir. Osibusisile uJesu, osibusisile, awubusiswanga umuntu. Amen. Umkhulu wakho. Amen. Awubusiswanga ugogo wakho. Amen. Ubusisiwe uKristu. Amen. Uyise wenkosi yethu uJesu Kristu osibusisile ezulwini kuKristu ngesibusiso sonke sokomoya. Hallelujah. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Ngesibusiso sonke sokomoya. Hallelujah. Yayizona lonto le. Amen. Ayisempepho. Amen. Ayisamanzi sokomoya, amalahle kuthiwa fafaza ngawo. Sokomoya. Hayi ngerosali. Sokomoya. Hayi ngesiphambane esigcwele udonga lapho kwakho nesithombe sesithixo somuntu enithi uKristu.
ezulwini kuKristu ngesibusiso sokomoya. Ezulwini not ojongweni, not emsamo. Ezulwini kuKristu ngesibusiso sokomoya. Yes sir. Njengalokho asikhethela kuye. Yilayo into ebengifuna kakhulu. Njengalokho wenzani? Asikhethela kuye ngothando. Wasikhethela kuye ngothando. Wasikhethela kuye ngothando. Ngaphambi kokusekelwa kwezwe. Ngaphambi kokusekelwa. Wena ukuba khona kwakho emhlabeni kuyisibusiso ngoba yini uNkulunkulu uvumile ukuthi ube khona. Angikhathali noma ngabe wena uzalwe ngephutha uma wakho ubefeba noma ubaba wakho ubephinga, kodwa uNkulunkulu okwenzile ukuthi ube impumelelo ukuthi ube khona. Yes Lord. Do you understand? Yes. So uNkulunkulu ithi incwadi ukwenze ngoba yini lokho? Hallelujah. Njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekela kwezwe ukuba sibe ngcwele sifanele ukuba ngcwele sonke, singabi nakusolwa sonke phambi kukaNkulunkulu sonke. Amen. Do you understand? Amen. Ingakho incwadi ngale kwincwadi kaIsaiah chapter 1 verse 16 ithi ke, Amen. ongifundele khona. Hallelujah. Sifanele ukuba ngcwele ngoba uNkulunkulu mzwane adala umhlaba wasakhela ukuthi sibe ngcwele phambi kwakhe sonke. Yes Lord. Gezani. Incwadi ithi gezani. Nihlanzeke. Nisuse ububi bezenzo zenu phambi kwamehlo ami. Nisuse ububi bezenzo zenu phambi kwamehlo ami. Do you understand? Amen. Yeah? Uthi uhambe ngalo kwincwadi kaJohane chapter 3. Incwadi kaJohane chapter 3. Hallelujah. Siza ukuthi uNkulunkulu uJesu Kristu uthini Nicodemus ngombhabhathiso nangokugezwa. Ngoba nifuna ukwazi ukuthi ke uzogezwa kanjani. Yonke into ibhalwe phansi ukuze ugezeke ube msulu ube clean. Uphume ezonweni zakho. Amen. Fanele ugezwe. Amen. Chapter 3. Hallelujah. Yes sir. Starting from verse 3. Verse 3. Yes Hallelujah. sir. ngokukaJohane isahluko sesithathu ivesi lesithathu. Yes sir. Hamba nami mzalwane. Qala verse 2. Soqala kwivesi lesibili. Lowo ke weza kuye ebusuku. uNicodemus waza kuNkulunkulu ebusuku. Waza kuJesu Kristu ebusuku. Wathi kuye, Rabi, siyazi ukuthi ungumfundisi ovela kuNkulunkulu. Wathi thisha siyabona ukuthi umfundisi ovela kuNkulunkulu. Uthi siyazi Ukusho ukuthi akhulumele nayedwa. Methi siyazi ukhulumela neningi ngoba uhambisana nalabantu aba against imfundiso kaNkulunkulu ayinikele kuKristu nomthetho awunikele kuKristu. Amen. Abafarisi. Hallelujah. Yes sir. Lowo ke weza kuye ebusuku wathi kuye, Rabi, siyazi ukuthi ngumfundisi ovela kuNkulunkulu ngokuba akakho ongenza lezi zibonakaliso ozenzayo uma uNkulunkulu engenayo. Hallelujah. Ngeke enze izinto ezenziwe uKristu. Amen. Izibonakaliso. Ungahamba manga ulanda abantu ujaba lapha wenze zonke izinto zokukhohlakala, kodwa ke uNkulunkulu uyazi ukuthi wena uqamba manga. Yayizwa lonto leyo. Abantu bangangazi balutheke. Kodwa uNkulunkulu uyazi, nawe uyazi qobo lwakho ukuthi wena ufundisa into engekho, wenzisa abantu izinto ezingekho, uqamba manga ngoba ufuna udumo, nithanda udumo. Lezi nyanga lezi eziphatha izinyoka. Lezi nyanga lezi ekuthiwa zakha ama boys ezithakasha amantombazane. Do you understand? Labafana laba bathwalayo ukuze bezohamba ngemoto ezibizayo kodwa ke ngaphambili bagcwelisa impethu. Amen. Hallelujah. Ngokuba akakho ongenza lezi bonakaliso ozenzayo uma uNkulunkulu engenaye. uJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe. Yes sir. Uma umuntu engazalwa ngokusha, uma kuukuthi uNkulunkulu ke kezwani, okusho ukuthi ufuna ukuzalwa kabusha. Mozalwa kabusha okusho ukuthi ke uyaguquka, uyasola, hlanzeka, uyahlanzeka. Amen. Ngezenzo. Amen. Amen. Nangendlela ophila ngayo. Ususe ububi bezenzo phambi kwamehlo. Ususa ububi bezenzo phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Niyeke ukwenza okubi. Uyeka ukwenza okubi, uzalwa kabusha. Amen.
Uthini ngapha ngiqinisile ngithi kuwe. Ngiqinisile Uma umuntu engezalwa ngokusha. Uma umuntu engazalwa kabusha. Angeke ubone umbuso kaNkuluNkulu. Yayizwa indaba akusho umhlengi. Mina ngikhuluma into ebhalwe phansi. Yayizwa lonto le. uJesu waphendula wathi kuye. uJesu waphendula wathi kuye. Ngiqinisile kuthi kuwe. Uma umuntu engezalwa kabusha. Engazalwanga kabusha. angeke ubone umbuso kaNkuluNkulu. Ngeke azawubone umbuso kaNkuluNkulu. uNicodemus wathi kuye. Nicodemus wayesephendula wathi umuntu engazalwa kanjani esemdala na? Umuntu angazalwa kanjani esemdala ngoba akaqondi? Engangena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na? Cha, ngeke kwenzeke lokho. Waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya. Itheni incwadi ngale kaIzaya? Itheni incwadi verse 16? Gezani nihlanzeke. Uthini uJesu Kristu ngale? Uma umuntu wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha angeke ubone umbuso kaNkuluNkulu. uNicodemus wathi kuye, umuntu engazalwa kanjani esemdala na? Engangena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na? Ngifuna le response yakhe uJesu. Ilalela. Amen. Ngifuna le response uyibaphe le ezisho uJesu Kristu manje. Amen. Uhambe kuIzaya siza ukuthi uthini uNkulunkulu ubona abantu. Uhambe encwadi yaIzaya sibakhumbuza uthini abantu ubona. Amen. Gezani nihlanzeke, nisuse ububi bezenzo zenu. Gezani nihlanzeke. Uma ufuna ukugezwa useyasho uJesu Kristu ngale incwadi kaJohane uthini? Amen. Ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engezalwa ngamanzi. Uma angithi incwadi ngale funa bagezwe. Amen. uJesu Kristu ufuna abantu bathini uthini ngapha uJesu Kristu? Uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkuluNkulu. Lalela. Uma ungazange uzisole. Amen. Ngophela ke ukukholwa kwakho uqala ngokuthi uzisole, uzazi ukuthi uyisoni. Uma usuzazi ukuthi uyisoni, Gezani usuyageza, nihlanzeke. You understand? Uma usuzazi ukuthi uyisoni, uma ukuthi ke uyazibona ukuthi uyisoni, awuhambe ngendlela kaNkuluNkulu, uyageza, uqale Repent. uyazisola. Uma usuqala ukuzisola, uyahamba Gezwe. uyayizwa lonto le ngoba yini manje ususanike? Amen. Nisusa ububi bezenzo zenu phambi kwamehlo ami. Uyasusa manje ububi. Amen. You understand? Be baptized. Usethini uJesu Kristu ngapha ke? Hallelujah. Ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkuluNkulu. Do you understand? The more esikhathi uguquka, umoya wakho uyathinteka, inhliziyo yakho iyathinteka, iyahlabeka. Yes Lord. Ngesikhathi ushintsha ufuna ukwenza izinto ezinhle, usuqalile uyazalwa kabusha ngokomoya. Ngoba usufuna ukuhogela umoya kaKristu. Hallelujah. Glory to God. Yes Lord. You understand? Amen. Uma usuzalwe ngomoya, Amen. uvuqala manje ubheka izinto ngehlo likaKristu. Uhogela umoya owodwa noKristu. Yes Lord. You understand? Lokho okuzelwe inyama kuyinyama. Lokho njengoba uzelwe, yabona njengoba uzelwe inyama nesono sakho sidaleke ngenyama ngoba izinto zakho uzidlinza, ubuneyinkanuko, ubukhanuka, uphuza utshwala, ubukhanuka ukufebe, ubukhanuka ukuphinga, ubukhanuka umtshotha, ubukhanuka zonke izinto zenyama. Yenzo lonto le usuyayibulala inyama. You understand? Uyayibulala inyama, usubulala inzalo yenyama yokhohlakala. You understand? Uyazisola uyaphenduka, sowamkela isipho sikamoya oyingcwele. You understand? Masowamkela isipho sikamoya oyingcwele, usuyazisola, usuyongena emanzini ngoba ufuna ukwashwa yonke le nsila le yokungcola. Gezani Yenzo lonto le nihlanzeke, nisuse ububi bezenzo zenu phambi kwamehlo ami. Niyageza. Amen. Kuzo zonke izinto zenu enzenzayo ezokungcola niyageza. Amen. You understand? Nalokho okuzelwe ngumoya kungumoya. Lokhu kwamoya okukhulunywa ngoKristu okwamoya. Ikona lokho esikhuluma ngakho. Incwadi wasayigcwalisa ngalo uJesu Kristu kwincwadi yezenzo. Isahluko sesibili. Amen. Hallelujah. Incwadi yezenzo isahluko sesibili. Amen. Verse 38. Hamba nami. Fanele ugeze. Izenzo
incwadi yezenzo lalela akufanele ufafazwe ngamanzi. Amen. Incwadi yayizwe incwadi ithini? Amen. Ayishonga incwadi haleluya haleluya. Gezani. Ithi incwadi gezani ishonga mfamsi izandla. Nihlanzeke. Akhiwa ukuthi uvuma inkosi njengomsindisi uphakamisa izandla usisawusindisiwe. Amen. Akhiwa ukuthi ufafazwa ngamanzi. Amen. Do you understand? Amen. Thiwa gezani mogeza ungena ngaphansi kwamanzi. Nihlanzeke. Uhlanzeke uphume bese uphuma lapho sophuma soyisidalwa esihle. Nisuse ububi bezenzo zenu. You understand? So gezele inhliziyo yakho ngokuthi wamukele izwi lenkosi. uNkulunkulu nezwi lakhe uzokugeza izono zakho lenhliziyo yakho. Yes Lord. You understand? Sebekuzwa bahlabeka. Enhlizweni. Bathi kuPetru. Nabanye bahlabeka enhlizweni. Basebenza kuPetru nabanye abapostoli. Yes sir. Madoda bazalwane. Siyakwenza njani na? Sizokwenza njani na? Gezani. Nihlanzeke. Isincwadi igezani inhlanzeke. Verse 38. uJesu Kristu uthi umuntu ufuna kazalwe ngakwamanzi. Amen. Ngale kuPetru. Amen. Ithini incwadi? Amen. Verse 38. uPetru wayesethi pendukani yilowo nalowo. lalela bekuthiwa phenduka zisole ukuthi uyisoni. Amen. Vuma ukuthi uJesu Kristu inkosi nomsindisi ngoba ungafuni ukuvuma wesiqogweni. Yes Lord. You understand? Pendukani yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Yenzo londo le fanele ubhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Ngoba yini? Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona uzoba nemali. Khona niyakwamkelisa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Khona niyakwamkelisa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Yenzo londo le khona niyakwamkeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Gezani. Awufuni umoya ongcwele. Nihlanzeke. Nisuse ububi bezenzo zenu phambi kwamehlo ami. Athini uJesu Kristu? Hallelujah. uPetru wathi pendukani. Yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Amen. Ngoba yini kubeka? Amen. Khona niyakwamkeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Hallelujah. Do you understand? Amen. Yona nje kumele niyenze ukubhabhathiswa egameni likaJesu Kristu. Niphenduke nishiye izono zenu. Nishiya konke ukukhohlakala enikwenzayo kwenyama. Nilandele izinto zikaMoya oNgcwele okuKristu. Ukuze nithethelele izono zenu, nithole ukuphila kwangonaphakade. Do you understand? Amen. Ngokuba ekugcwaleni kwakhe samukele sonke umusa phezu komusa. Ivangeli ngokukaJohane isahluko sokuqala iverse 16. Do you understand? Hallelujah. Chapter 2. Izenzo chapter 2 verse 38. Yes sir. uPetru wayesethi pendukani yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Umele ukubhabhathiswa egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Ukuze khona niyakwamkelisa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Kubizwa kanjani? Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Isithembiso ngesenu nesabantwana benu bonke. Esabo bonke abakude. Nabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eza kubabiza. Ubiziwe. Amen. Ungabheka umakhelwane wakho. Amen. Ubiziwe wena wedwa. Amen. Sebenzela ukusindisa kwakho. Amen. Ungabi nandaba nabantu kubathini. Yes Lord. Awukholelwa abantu. Yes Lord. Awukholelwa ukukhohlakala kwabantu. Ukholelwa ukusindisa kwakho. Amen. You understand? Sifale ngomkhuleko. Baba egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyabonga baba ukuthi wena unguKristu uqobo. UnguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyabonga Nkosi ukuba wonke amadolo nazo zonke indebe wonke amehlo ayokubona laba abakwaziyo abakhetha ukuthi baguquke endleleni zabo
bagezwe bahlanzeke bavume izono zabo baphenduke bathethelelwe bayokubona Nkosi nalabo abanenkani abathi belazi iqiniso kodwa bathiye iqiniso ngamanga bayovulelwa incwadi bahlulelwe ngemsebenzi yabo sithi njengamanje Nkosi usasinikile isikhathi sokuphenduka sisemhlabeni sokuphenduka sivume izono zethu samkele wena njengenkosi nomsindisi thinta inhliziyo zabo baba besalalele balizwe izwi lakho uthambisa inhliziyo nobukhuni beenhliziyo zabo bamkele izwi lokuphila nokuthi wena uyinkosi nomsindisi unguKristu Jesu ozile emhlabeni wasifela thina ukuba siguqulwe ezonweni zethu siphenduke ekwenzeni kwethu okubi kulesizukulwane esiphambene esibhubhayo mayenziwe intando yakho baba siyabonga izwi lakho libuyele emuva lilambatha uyeyenziwe intando yakho namanje emhlabeni njengasezulwini sikunika udumo sisemhlabeni sivumelana namazulu sithi intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini manje naphakade amen Amen. Siyabonga bazalwane nayi inamba sisayinika namanje labo abayimisele ngokubhabhadiswa bamkele iqiniso ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi baphenduke babhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu ngoba kukho ukuthethelelwa kwezono zabo inamba 066 066 566 924 5 ibize kahle 066 566 92 inkosi ithela umusa Amen. Amen. Uma unembuzo noma ngabe unesifiso sokuthi ubhabhathiswe uthethelele izono zakho noma ukuthi mhlawumbe khona ungaqondi eBhayibhelini asikhathali ukuthi ngabe uzothi isikhathi singakanani silana ukuzobambisana hayi ukuzokhompyutha so isikhathi manje sokuthi sibambisane mekhona ungakuboni kahle encwadini ubuye ubuze sibambisane siqhubeke nokuthi sikholwe ngendlela eyodwa ngoba munye umbhabhathiso munye umoya yinye inkolo uKristu konke kuKristu amen amen